Sanibona lapha ekhaya namakhanda amakhulu. Umshovo wenkani waba nenkani lo. Mhlawumbe iphika kaMambatha. Sebesulwa amadevana. Umfo waphosa kunyathi ukushishiliza. Ngithi angithinta amakhala nje neziqhwaga, ngithinta amakhala iqhwaga. Ngithinta amakhala iqhwaga. Ngise Cape Town lapha engikhona. Cha bafowethu, dala ngangigcina. Niyabona nani bafowethu lapha inyanga enkulu lena, inyanga ebomvu njengegazi, inyanga ered. Uyabona? Kusho ukuthi inkulu lenyanga lena. Lenyanga lena ke bafowethu kungahle lapha okhozini kumenyezelwe phela ingoma ezohlukanisa unyaka, njengoba unyaka wagcina nje uhlukaniswe igusha, ihlukaniswa yimina, uyabona, ngiyibhubesi, uyabona. Ngaphinde ngathola umklomelo omkhulu lapha wemoto ethi gym, uyabo. So kwamnandi, hawu, sazabonga lokho singumphakathi kwedlula. So bafowethu la ziphumile ingoma bafowethu lapha kumaskandi, ngikhuluma ngomaskandi la, ngizazokhuluma ngepiano, ngizakhuluma ngomaskandi. Ziphumile ingoma lapha, khona olimit lapha uhlala mahala, kube khona ubani, kube khona ayi kube khona iduma kahle iphathasi abafowethu, hit album siyithanda sonke singabaculi nomphakathi, uyabona. Kodwa nakho lapha engikhona ngila uyoncengwa unyoko, uyabona, ngeke ngoncenge, uyabona. Nakho lapha engikhona ipheya ke umfana waseMnambithi, igama lakho Mafikizolo. Umfana nje ovamisile ukuthi axake, uyabona, ushaya ushuni wasehulisa, ufika axaka axake isikhathi esiningi ke ufika axakwe yimina, uyabona. Kodwa nje iminyaka mozomkhumbula kahle nje uzomkhumbula ukuthi hayi uthi uxaka manje, kade axaka, uyaxaka. Ushunje wasehulisi onyanyisayo, uyabona, ushunje onyanyisayo, uyabona. Ma umcula kulula ukuthi umukele ukuthi ibona inkunzi lobu, uyabona. Kodwa abelungu bethu, abantu umphakathi uyayithanda ingoma zakhe noma iziloshuni wasehulisi kanje. So ke bafowethu ke ngifuna ukuba lapho nje kuthenini ke makwenzeka nje ukhozi likhiphe i top 10 bafowethu, ivoteleni lengoma, ngeke nguncenge, uyabona, ivoteleni lengoma lena, ngoba vele mina kulezi zinto zokuhlukanisa unyaka nezindondo niyazi ukuthi ngisuke ngizoprove ipoint nje, ngisuke ngizoprove ipoint nje ukuthi uNkulunkulu ukhona futhi uNkulunkulu unamandla futhi uma uphila impilo eyiqiniso njengami kuyafuna ukuthi uma ufika uyenze kakhulu into, uma uyenza uyenze kakhulu bese futhi uyishiya futhi, uyabona. Ngathatha indondo lapha e-record of the year, ngabreak i-record kaSifiso Ncwane, i-record of the year ngicishe uyena kuphela uSifiso Ncwane onayo la eSouth Africa. Leyo ndondo inkulu, imi iminyana njengesidudla lapha endlini emdletsheni, inkulu, uyabo. Phinde futhi ngahlukanisa unyaka, ngathola umklomelo omkhulu wemoto ethi gym, yabo, ngihamba ngayo le moto ipholo, yabo. So bafowethu, hawu, ngathi ngabe kunjani, sale sabalale umthandeni, siyavuka umthandeni, siyalala umthandeni, siyavuka umthandeni, hayi bo, ngeke phela manje umhobholo loyo. Kuyafuneka ukuthi ke ikakhulukazi vele lento onyaka kwasekuqaleni mina ngivele ngiyithandela bona abafana abafikayo ukuthi beyithathe beyihluthule, ngoba yenza ushintsho umuntu uma esehlukanisa unyaka kanti ubemncane efika njengonto encane, befika bahlukanisa unyaka bangena kwi-industry. So nje into imnandi kakhulu kubantu abafikayo, kodwa bekufanele ngihlukanise ngendlela engihlukanise ngayo ukuze ngihlukanise phakathi kwamasi nenkomazi. Kwenzeka ke kwajabula wonke umuntu. Mawuzo wawusukhona ngaleya minyaka uzokhumbula ekhathi zo Brenda Fassie, ethi vula indlela uBrenda Fassie noMalaika noma Fikizolo lo bamantombazana. So nje bafowethu ngiyacela ukuthi ke uma kwenzeka nje ukhozi luthi pe, ngoba lo mfana usecelile wazehlisa wakhuluma kahle, washo umfana wathi hayi bhuti umdala uyasivulela isibhaxu, ngicela ungiyeke ngiphefumule. Ngezwa ngidabuka ngoba bambalwa abantu ababa honest kanje. Wafika izolo wangibhalela umlayezo kubuka lonke izwe, wathi uyacela umfana ukuthi kanje ngayibuka lento ngabe sekuyisono, uyabona, akanikezwe nje unyaka bafowethu clean. Uyabona, nikezwe nje unyaka, bese mina vele ku-obvious, yabo, ku-obvious ngoba ngizothi uma ngifika mina ngithi uma ngifika nje phekwe insimbi, ngithatha amatemu ami ngiwacule ingoma phekwa lezi insimbi enizaziyo vele, bese kuba isinanqa sodwa. Obvious ke lapho ke kuyoba njalo. Futhi uma kwenzeka kuba khona umuntu oqhamuka manje kulabafana abancane, ngoba noSminoff ngathi bayeza, nomenzi baningi bayeza, uyabo, noGatsheni, uGatsheni useza nomsizile, angazi. So nje kodwa nje makhona osibona ngathi wenza kangcono, sophinde sixokize futhi sithi hayi ke, ipheya lime nango fanele ukuhlanganisa. Kodwa manje ipheya, uyabo, uma fika izolo umfana nje oqondile, abafana aba honest, and labafana sengithembe bona kuloshuni wasewulisi, loshuni wasewulisi lo, ngoba ngiyiboss yawo nje, uyabo, ngithembela abafana ngoba kunzima ukuthi kubantu engabafica noma engafika nabo kube khona ozothinta lapho esengithinte khona, or noma ungafika kulabo 30 million esengikubona. Kodwa ke la inkunzi sematholeni kulabafana khona ongaqhamuka nalento. Yikho nami ke ngithanda ukubasupporta kakhulu nabo bhuti abadala, siyabasupporta ama legend, inhlabathi epapeni bakhiphile ubhuti somnandi, ubhuti ushwi, ubhuti umgube, imnandi futhi ingoma yabo, bakhombisa ngempela ukuthi badala kulento, uyabona. Nathi vele sathekela kubo ukuthi mhlambe sigcine si kanje, sasibukela kubo njengobhuti abadala, bayibambile nje futhi bayisibonelo esihle nangokuyiphatha kahle, kusebenzisa ijazi lomkhwenyana. Bakhulile obhuti, uyabona nje, neyinsizwa bayizele, ihulile manje, bayaphila, bayimqamana nje, bayisibonelo esihle, siyabathanda nobhuti. Kodwa kwamanje sithi mafika izolo ipheya, cha, ipheya njengamanje maningene engomeni yokuhlukanisa unyaka, ngoba mina ngakhipha namanje, ngakusasa ekuseni, nanini. Obvious nginabalandeli abaningi, abalandeli bami bazongithatha bengifaka engomeni yokuhlukanisa unyaka. Sekufanele ube njani manje? Sekuwumhobholo loyo, uyabo bafowethu. Mina ngishesha ngiqede kusesemnandi, isiceva ngisifuni nesidina, uyabona. Siyalala umthandeni, siyavuka umthandeni, for what? Uyabona, asime lapho njengamanje, sithi nje bafika izolo, bese kuba khona, ningakhohlwa i-album emnandi kaDuma Kahle, uDuma Kahle Inkosi iphathaza. Ya bafowethu, ilokho nje. Uma ungamazi mafika izolo, ngoba kujwayelekile ukuthi abantu abaneyingoma lezi yabona kanjena ningamazi ebusweni, njengoVan Damme, ibhola abantu babengalazi. Mawufike lo mpompo uthi asambe sobulala uVan Damme, kuthiwa nangu umuntu ocula uVan Damme, kanti ibhola. Ngithi ngoba linje nalo mfana naye unje, kodwa kufanele simchaze, eduma abantu bemazi isidehlezana nje, isidehlezanyana nje.